Siphinde sinibingelele njengokuthembisa ke ukuthi sizovula iklasi la umuntu sizomchazela khona ngomuthi, khona umuntu omunye ezoba nalo ulwazi uma sekuya ngasezintweni nje ey'thintana nomuthi, ube nalo ulwazi ukuthi kuhamba kanjani, ngoba akusibo bonke abantu abakwazi ukuthi babe namandla okufinyelela kubantu abayobalapha, kodwa bayakwazi ukuthi bafinyelele kubantu abahochitha bayothola leyo mithi ekusuke kuthiwa bayihlanganise. Omunye usuke engenaso isikhathi nongafuni ukubonakala-ke uke ayeke eyolanda-ke esuke siyenziwe, njengoba sisho ukuthi sikhona sike siphingo naseThekwini siyatholakala, siyabaphosela abakude. Namhlanje ngifuna sikhulume noma sibuke indaba ethanda ukujula, indaba yohlanga. Uhlanga kuba yinto engena emzimbeni, engena nge-razor. Sometimes uyafakwa yona umncane, sometimes uyadecide ukuyofakwa yona, sometimes kuba yinto yomndeni. Kodwa uhlanga kuba yinto ehamba ibanga elide, ihamba ibanga elide. Qamba ungafica noma ungabona kufika umuntu athi uzolapha umndeni, mhlambe kuthiwa bahlushwa isifo thizeni, noma bahlushwa isilwane thizeni, noma bahlushwa izinto thizeni. Afike lo muntu ozolapha afike abacabe. Sometimes kuyenzeka abafake isilwane, kodwa futhi sometimes kuyenzeka abasize, abaqinise, baqinelwe. Kodwa kuyobe ukuthi after 5 years 6 years ziqale kube khona iy'nkinga kade zingekho la ekhaya esezenziwa yilolu hlanga ngoba alivuseleliwe. Ngoba phela into ekufanele uyazi ngohlanga, ey'ningi iy'nhlanga ziyavuselelwa. Kunemindeni nemizi othola ukuthi indoda yakhona umnumzane nje. Lo mnumzane wakhona mhlambe uwumelaphi noma uyinyanga, azicabe zonke iy'ngane zala ebaleni, zithi mayiqambe ikhula yena engakadluli emhlabeni, nazo zingene khona ekwelapheni, zibe nje okwelaphi. Kugcine sekubonakala ukuthi ikhaya labelaphi leli. Abanye-ke bakhulume bethi isuke ingasekho lento yokuthola ukuthi kuthwasa ubaba, kuthwasa indodana, sekuthwasa ngisho umama egcekeni elilodwa. Kodwa-ke izinto ey'kanjalo zikhona futhi ziningi futhi ziyenzeka. Kusuke kuyinto leyo esuke isisebenza ngohlanga lala ekhaya, kusuke sekuyisilwane noma sekuyinto yala ekhaya nje esuke isiphila egazini, isuke isixhunyiwe nabo bonke abantu abasuke behlala la ekhaya. Kodwa-ke singandi kakhulu ngezinto ezikanjalo kwamanje, kodwa ngizama ukukuchazela ukuthi noma ngabe yini wena mhlampe ongathi uyoyithathela uhlanga for yona, kumele wazi ukuthi lolo hlanga liyafuna ukuvuselelwa. Ungathi ufuna uhlanga lokuthi amadoda anemali akwethanda uzolithola, kodwa liyafuna ukuvuselelwa, ngoba uma ungasalivuseleli kuzophambana, kuzokwenzeka into owawulithathele lona igcine ingasenzeki, sekwenzeka i-opposite, ngoba lisuke esikhuluma lento ukuthi afuna ukuthi ivuselelwe. Uthola ukuthi kuthakatha umuntu la ekhaya, sekukhona nabo bonke-ke abazalwa la ekhaya bayathakatha ngoba bafakwa uhlanga. Ugogo nje wala ekhaya bafaka uhlanga, ingakho beney'nhliziyo ezimbi, bengamfisela omunye umuntu into embi, ngoba uhlanga lala ekhaya nje vele olokuthakatha. Kodwa-ke ake sikhulume ngokuthi-ke manje ulikhipha kanjani uhlanga emzimbeni uma ukuthi nje wafaka uhlanga emzimbeni. Ngabe uhlanga lenhlanhla walifaka, kungaba uhlanga lesethwalo, kungaba uhlanga lanoma ngabe yini wayifaka. Ngoba ngisho kuthiwa uzoba umelaphi, kumele ukuthi ungenwe uhlanga lokwelapha, udle amagobongo mazofakwa iy'nhlanga zokwelapha njengomelaphi. Futhi kuyenzeka ogobele bakufaka iy'nhlanga ey'rongi, kodwa kangikho lapho. Engizama ukukuchazela ukuthi uma usuke usungenwe yilelo hlanga lokwelapha, phela kufuze ukuba uma kungena umuntu
esigodlweni kuwe ezohlola noma ezolashwa, kube khona into evumayo kulowo muntu ngaphakathi kuye noma eqala ukukubona, ngoba lento kufanele ukuthi isebenze ngalolu hlanga olusuke lungaphakathi kuwe, ngoba ngisho kuthiwa ufuna ukwehlola uhlanga lolo lusuke lizosebenza, uyabo. So uma uzophatha abantu zikhona nazo iy'nhlanga zako lokho kumsebenzi osuke wena ufuna ukwenza. Kodwa-ke ekufanele ukwazi ukuthi ekukhipheni uhlanga kunama-consequences akhona amakhulu kakhulu, ongangokuba ungaze ubone ukuthi lalungcono ngisalifakile kunoma sengilikhiphile noma ngabe yiluphi uhlanga. Kodwa-ke hhayi noma umuluphi, ngoba lolu vele lokwethakatha kumele ukuthi ulikhiphe, ngoba vele lizokwehlupha futhi ayikho into elizoyishintsha empilweni yakho. Akhona ushintsho nomehluko elizawuletha kunaloko lizoletha ukwehlupheka kakhulu. Ya, so-ke angeke ngikhulume nabantu mhlampe usofuna nje ukukhipha uhlanga kuwe, khona into wayifakela lona uhlanga kodwa manje ufuna ukulikhipha, mhlawumbe usukhathele yiyo leyo nto, usufuna ukuyishintsha manje wenze enye into, noma nje sekukhona into esezikukhathazile usufuna ukukhipha lezo y'nhlanga noma ngabe zani emzimbeni, ngoba phela abanye baney'nhlanga zezimpi, baney'nhlanga zey'nkabi zokuvika. Yonke leyo nto leyo isuke iy'nhlanga ey'phila athi uyokufaka uhlanga oluzosebenza into ongaze uyibone namhlanje kusasa lijike ibhadi, ngoba lijikela ukuthi ubuyele kuyena, ngoba yena uyazi ukuthi lento ayikufakayo uyikalele isikhathi esingakanani. So uthola umuthi ekuthiwa isicishamlilo, uthole umuthi ekuthiwa yilabatheka, uthole umuthi ekuthiwa yimpila. Ngiyazi abanye-ke bayongi-attack-a, bayofona, bayothuka, ngoba phela vele manje akekho umuntu othanda ukuthi uma ekufaka iy'nhlanga ebese wena uyazikhipha. Ngisho kuthiwa ziyakwehlupha kunaloko uzothi uzokulungisela into emzimbeni kuwe, ngoba akafuni ukuthi uyikhiphe. Ngawo uma usumshiya uyoba yisitha kuwe. Uthole umuthi esithi unukane noma unuka, uthole nomhlamba amanzi uwuthole la, uthole isiqunga, uthole umlahlankosi, uthole umhlakaza, uthole umvethi, uthole umaphipha. Eminye-ke imithi leya uma ukuthi uyayazi imithi, eminye yayo engenayo ey'ntweni zokuvula nje into ekuthiwa inhlanhla umuntu eyavaleka ney'nkinga ezalo zenzeka ngisho kuthiwa engakazalwa imsamo yakhe yabheka eceleni. Eminye imithi-ke efakwayo-ke le, kodwa-ke ibhala le engiyishoyo wena phansi, le engiyishoyo nje bhale phansi, ngoba manje silwa nalezi y'nhlanga ey'semzimbeni kuwo. Abanye-ke ziyaphupha iy'nhlanga mase beyikhipha bayikhiphe ngendlela yakhona, bayawela abanye beye emazweni, abanye benza ukuthi, uyabo, ziningi iy'mfihlo abantu abalwisana nezinto ey'suke sezibahlupha emzimbeni abazenzayo. Ngeke sibe sikhuluma ngokunje wena ufuna ukukhipha lezi y'nhlanga manje ufuna ukufunda la. Lo muthi-ke uzothi abakuqulele ube yimpuphu, noma wena uma ukwazi ukuqula uziqulele wena ube yimpuphu, ube yimpuphu, uqule uhlangane ube yimpuphu ngqo. Uwukale nje ngokulingana futhi, uthathe into engangesandla kulo, ucaphune into engangesandla, uwukale uze ulingane, uwuqule ube yimpuphu umuthi for 3 days. Izwa-ke uyaqhuma la, hhayi indaba yokudlala, for 3 days uyaqhuma, uphalaza njalo ekuseni. Kodwa nje ukugquma-ke ngosuku ungagquma nakawu-5, kuya ngokuthi lento ofuna yenzeke uyifosa kangakanani wena nokuzimisela kwakho. Vele wena lezi y'nhlanga sezikukhathazile, mawenkabi usubulala abantu ngisho ungasafuni, usuwumthakathi, uthakatha ngisho ungasafuni, usunomona ngisho kufanele ungabi nomona ngomuntu, ufisa okubi. So zikhiphe ngoba vele awusayifuni. Uyaqhuma-ke for 3 days, ugeze futhi for 3 days. Lalela-ke, uma kuphela lo 3 days lo engubalayo, uthole amafutha esithi amafutha engulube. Uhambe nje uyofuna amafutha engulube. Amafutha engulube-ke mahle kakhulu,
uma uzowasebenzisa ngoba ngisho emabhandeni ayedeka. Amafutha amangulube nje ayasebenza ey'ntweni ey'ningi. Yize-ke bethi abanye amafutha abulala umuthi. Akulona iqiniso lelo. Amafutha engulube abulala iy'nhlanga futhi nakhona ey'suke zi-wrong ngale ndlela lezi engiyichaza ngayo ukuthi manje vele amafutha engulube ayafuneka. Uma uzwa umuntu ethi yena akawadli amafutha engulube usuke engayazi, amanye basuke beyazi imfihlo, abanye basuke bengayazi imfihlo ukuthi eda msebenzi muni noma enza msebenzi muni, kodwa umuntu osuke azi imfihlo uvena akutshela ukuthi ingulube yehlukana-ke nayo manje, kodwa angakutsheni ukuthi isizathu yini. So amafutha engulube-ke uyawathola-ke manje kuphelelo 3 days. Ungena emafutheni engulube-ke manje, nawo amafutha engulube kufanele ugqume ngawo for 3 days. 3 days ugqume ngawo la mafutha engulube. Uma uqeda lo 3 days ugeze ngawo. Uma uqeda-ke ukugeza ngawo usale u-empty wena. Lezi iy'nhlanga ngeke y'saba khona emzimbeni, abantu ngeke bay'file, ngeke y'saba khona noma bezaziyikhodi kanjani nixhumana, ngeke nje y'saba khona. Zizobe sezifile uma kuphela lo 6 days nje, zizobe sezifile. Inombolo ikhona-ke la ezansi, uyakwazi ukuthi ufike la uzo-oda umuthi sikuhlanganisele, futhi uyakwazi ukuthi wena hayi mina ngicela vele usuhlangene usu-ready, ebese sesiyakunikeza-ke nawo lo usu-ready. Inombolo iyona-ke le ekhona ezansi. Kulo nyaka omusha uNkulunkulu anibusisa, anigcine nonke into eniyifisayo ifezeke. Amen.